lesena velobala bayede uNkulunkulu ongazelonga nalo uNkulunkulu onaphakade uNkulunkulu ngenababo ngenamawe lo khona umhlaba ungakasekelwa usekhona konke khona kuzodlula babona manje kodwa unomile kuze bephakade noma ngabe imibuso khona noma ngabe uhulumeni noma ngabe amakhosi noma ngabe izihlalo siyodlula kodwa wena usalumile ukuthi Jehova igama lakho liphathathana masheke phelelusha siyabonga uNkulunkulu amandla siyabonga ndoda yethu ola basanda libokhandela nobusha usibizele kulentaba uNkulunkulu wethu ukuba sizokwakhiwa ungakabuyi uJesu sizokwenziwa lungisa umakoti babona amandla mntwale mlungisisa umakoti wakhe akabe ilento oyifunayo akabe ilento oyilindele umakoti wakho nomakoti wakho mayelebo shandaya libokhatha nomakoti babo wakho Jesu owakho nomakoti wakho nomakoti babo wakho nomakoti owakho wamthenga wamlobola. uNkulunkulu uyamakalisa uthatha lento esifile uyiphilise phakathi kwabantu lento elahliwe uyiphoshezaleni uyamlandela umuntu kuzobe sekuthuneni fanele ngabe kade saba amathambo omhlophe emathuneni kodwa amazula amanqaba lokuphila kwethu namhlanje sibizwa ngegama lokuthiwa singabantwana bakaNkulunkulu futhi siyibo izwa lisaza liqondi kodwa siyibo yela mashaka mayibonakalisa umyeni wethu njengamanje kubonakala sifana nabantu bonke kodwa masebonakaliswa siyofana nabo. We love you, we love you, we love you. We love you. Siyabonga baba ukuthi ungasayini ingelosi especially lendawo all over this tent. Sizosebenza nabagcotshwa bakho uNkulunkulu wethu. Sizosebenza nabantwana bakho. Thatha udumo moya ngcwele. Lobo lwakhe egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Ke sithi amen bazalwane. Lasimshaya uJesu izandla kakhulu. Aw hallelujah. Sanibonani bazalwane. Aw sanibonani bazalwane egameni likaJesu. Sanibonani bazalwane egameni likaJesu. Aw sanibonani bazalwane egameni likaJesu. Hayibo bantu bele ngiyanibingelela egameni likaJesu. Hayibo bazalwane ngiyanibingelela egameni likaJesu. Hayibo sanibonani bazalwane eNyukhaseni egameni likaJesu Kristu. Siphunyukile njengenyoni ogibela abaqobi. Ugibe simshiye emuva laphukile thina saphunyuka ngoba usizo lwethu lusegameni likaJehova owenzile izulu nomhlaba akazelo loPrayisrael akalala. Awusanibonani bazalwane. Sanibonani bazalwane. Ngibingelela abafowethu wemuli. Ngibingelela abagcwele. Ngibingelela abathengo ngenani eliphakeme ikhasi likaJesu. Sanibonani bazalwane. Hallelujah. Angathi isikhathi bazalwane kuyintokozo ukuba namhlanje ngibe phakathi kwenu. Amen. Ngixolise ukufika sekudlule ngesikhathi kodwa inhliziyo yami bazalwane ngiumuntu oyi-intercessor. Uyathanda ukufika kuqala nakubo bonke abantu. Amen. Washo umsebenzi kumuntu umbambile kodwa ngiyabonga kakhulu mamzwane bazalwane oqinisekisile ukuthi ngikhona. Ngibingelela ingcezu zikaNkulunkulu zonke ezikhona. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu baphakathi kwenu. Uyangithobisa kakhulu. Nibahle bazalwane. Awungayishayela ukuthi izandla nizame nje bazalwane. Ngibonga uNkulunkulu director mhlawumbe lo isikhathi sami unganginikeza soba singakanani kodwa ngizozama nje ubamfushane. Amen. Ngiyathobeka abazalwane baphakathi kwenu njengoba eshilo umphathi ohlelo ngiqhamuke emsakazweni Ukhozi FM ongumsakazo ohamba phambili. Amen. Ngomusa kaNkulunkulu ke ngikulawa amagceke bazalwane ngiyangitshela befundisa sisebenza nabo ukuthi angikho lapha ngami angikho ngesonto elithize ngizopush agenda yasezulwini. Amen. Ithina sikhaya iwini. Angibonge igama likaJesu at all cost. Kumele leyithi team yasezulwini bazalwane iwini le team le yasezulwini sidlalela. Yabona le team sidlalela. Kumele le team sidlalela. Kumele bazalwane. Kumele le team le sidlalela. Le sidlalela. Angazi udlala yiphi position. Kodwa le team lesidlalayo angazi ulamba bani angazi ugijima kule field lesifuni kodwa le team le yasekhaya le team yakithi onkosi yakhona yalena esiphambanweni yathi fezile yavele yathi kuphelele nikhona abazalwane wadideka umhlaba kuthiwa bathi ngesikhathi ikhanda ligeba kwaba khona ukusabazaba komhlaba. Nikhona abazalwane.
khona ngoba akwazi ukutholeka kanti le nto sesikhonzayo bazalwane. Oh my God. Amen. Makhelwane le team esidlalela mfowethu no kumele win. Angazi ukuthi noma uyi-intercessor noma worshipper, angazi noma uyi-usher, angazi makhelwane wami noma wena ushalela enkonzweni, angazi noma ushaya ikeyboard I don't know, noma unaku sound I don't know. Angathi ngakusho ngokubuza makhelwane noma ulights mina angazi kodwa le role ayidlalayo makhelwane angazi noma uyashutha yini. Le role ayidlalayo angazi noma ukhakhathi kodwa khona irole oyidlalayo la emusweni. Le team yethu le esihlangene nayo le team le kaJehova Jaya, kisha kaJehova Shama, kisha team kaJehova Shalom, kisha team kaJehova Bonesa, kisha team kaJehova Rafa, kisha team kaJehova Nis. Umdala wethu oyikhona mhlawumbe ngasekela osekhona ewakhona kuyoze bephakade kudlulisa udlula umhlaba kokudaliwe ubona noma bonakala kuyodlula kodwa umile. Akadingi 40 lamuntu njengoba siya 14 ngo-2024 akadingi lamuntu ungusomana uhlezi esikaleni sekasimuka. Iy'gaba sezulu imizomsuku zethu imicelo sithi bayede sithi bayede sithi bayede sithi bayede sithi bayede sithi bayede sithi bakhasimuka. Esenza fike wanameka ikhaya etholeni ithempeli likaNkulunkulu ongaziwayo uyeke lesihlangene naye. Sifuthulele nomoya wokusoka, sifuthulele nomoya wokujwayela ngegama likaJesu. Masifike ebuthoneni bakhe siba-grace. Ngibona abantu abamzwayo. What's in the HIV and AIDS? What's in the weekend? Now we coronavirus. This is another wave. This is another wave. This is another wave. Control wave 1's upon you. Control wave 2's upon you. Jesus is coming back to say, Sila, that is why I see so sad this time. I'm not scattered,
Kulungile bafuthi, kulungile bafuthi, kulungile. Sazoshunyelwa lapha, kulungile. Kulungile Nkosi yami. Kulungile. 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 Kulungile bafuthi, hayi kulungile. It's fine. It's okay. Jesus. Oh, Nkosi yami. Hayi bazalwane ngikukhuthaze ngalama verse amabili amathathu. Izenzo chapter 2. Word of encouragement. Izenzo chapter 2 verse 242. Sihlukaneni bazalwane ngihlale phansi. Nkosi yami useza umshumayeli. Mina bengishanela nje bangisashanela. Ayeza amadoda kaNkulunkulu. Amen. Angishumayeli bazalwane. Ukhonto engizwayo nje basihlangene. Khonto engizwayo. Nje basihlangene. Amen. Ilento nami ngibuye ngizwe ngoba lento esiphethe bazalwane. Ayinakho ukuthi senyukhasela isimenyiwe siqhamuka ukhosini, that is nothing. Lenkulu ukhona bakhe. Sekwenzeke konke ukhona bakhe uthi khona yena. Entweni esiyenzayo uyashayina isigxiviso bazalwane. Hayi bangcole fundani. Khona ngasitholela sifundele 42 nje. Kusami ngimkhuthaze ngalama verse. Amen. Siyafunda bazalwane. Isihloko ibandla laseJerusalema. Ibandla laseJerusalema. My God. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Hayi Nkosi yami. Nasekuhlanganeni. Nasekuhlephuleni isinkwa. Nasemikhulekweni. Kepha kwaba yilowo nalowo muntu wehlelwa nguwesaba. Kwenziwa ngabapostoli izimangaliso nezibonakaliso eziningi. Bonke abakholwayo babendawonye. Bahlanganyela izinto zonke. Jesus. Bathengisa ngemfuyo nangempahla. Babela bonke ngayo njengokuswela kwabo. Imihla ngemihla baqinisela nganhliziyonye ethempelini. Bahlephula isinkwa ekhaya. Badla ukudla kwabo ngentokozo nangobumhlophe benhliziyo. Bedumisa uNkulunkulu. Bethandeka kubantu bonke. Inkosi yenezele ebadleni imihla ngemihla abasindiswayo. Ibandla nje lokho livele lithi amen. Amen. Ilula kabi lento so le maths le esoyihlanganisa izophuma neanswer. Ngizonikhuthaza bazalwane. Ngizonikeza amazwi enkhuthazo. Ukuthi lapha ekukholweni bazalwane kunemfihlo zakhona. Ekufanele mawukholwa uyibambe. Mawungafuni ukusala kuyiwave. Nakumnyakazo kaNkulunkulu. Kunemfihlo zakhona la endlini yakhoyo. Ekumele ilona loyo bazalwane azibamba azithi ngqo. Imfihlo number 1 bazalwane. IBhayibheli likhuluma la ngebandla lokuqala uJesu esikhuphukile nikhona bazalwane. Ethembisile ukuthi mekhuphuka akazoshiya sodwa. Ngoba kwenzeke bazalwane uNkulunkulu asishiye sisodwa. Uthi ke bazalwane ngizonika umduduzo umoya ongcwele. Nikhona bazalwane. Yachaza ngemisebenzi kamoya ongcwele ngengene kuyangifundisa ngayo kodwa ke nje yachaza. Kodwa ngithanda leli bandla labamba imfihlo yokhona. Indaba yokuqinisela. Hayi alikho la ekhaya. Bazalwane bakule nkonzo. Ngiyacela bangcwele asiqinisele. Yabonga la ukuthi khona abantu abaningi besifazana. Umuntu othwele umuntu osuke ekhulelwe uyaqinisela. Kuze kube la mthwele uyafika. Sekunemnandi. Nikhona. Ngiyangibona umama walapha ekhaya meko kwasukela uanyanisi nje kuyaliwa. Mbone sekugubhuzela ungasekwenze njalo anyanisi nje ojwayelekile. Nikhona. Ufike lo amthwele oshintsha impilo. Okumele aqinisele abekezelele izimo zakhe zonke. Nikhona bazalwane. Mbekezelele izimo zakhe zonke kube nokudla angakuthandi.
Kube nokudla kade ngakuthanda sekuthanda. Ngenxa yomthwele. Ngelinye ilanga gule. Ngithi nansi umhlola ngizoshonelwa inkosikazi sibancane kangaka. Fange ngimthathe ngimse esibhedlela. Afika admithwe. Nikhona abazalwane. Kube nje ngeke ngichaze into eziningi. Kodwa inye into engiyinonbolile, umuntu osuke ekhulele uyabekezela. Uyaqinisela. Angiphathi ke kona mase kujika ko 7 months. Akazi noma lale ngalolu hlangothi, khona abangizwayo labanye abangisi. Akazi noma lale ngalolu noma gobe noma hlale. Abanye besuka belele. Suka belele abanye ngoba bathwele lutho. Ungathuswa abantu abalele manje. Ngizimala ngalesi lapha emasontweni ethe ibhubhudla ukuthoba. Ungaphiki nazo. Ihora leli bazalwane lenzima lokungalali leli. Akulalwa. Lapha ekhaya nje sinomkhuba engazi izulu lenze njani. Kuvele kushaya u2 ekseni akekho ovusa omunye. Kuyothandaza abafethu kuze kushaya u5 ekseni. Jesu. Angimtsalelwe bazange ngitshela into eyenzeka lapha kwasimelana ngazi. Nalesi ingane ukuthi izulu lizenze njani vele izilale zibe ziyesikoleni. Kuyabhobhozwa lapha kuyathandazwa lapha kuyaphambana umama wakhona uyaphambana nobaba wakhona kuyaphanjana nje. Ngenhlanhla inkosi yasenzela umusa sikude nomakhelwane. Mhlawumbe umunye wayezoka kusuka esethi makhi. Makhi. Are you all right? So you know we're fine. Are you sure? Kunaleli bandla ke bomama leli thwele lase Jerusalem. Thiwa ke laqinisela njalo esifundisweni. Hawu asilikhuthaleni indaba yokufundiswa bazalwane. Esifundisweni sabapostoli lihle ibandla elifundisiwe. Bahla abazalwane abafundisiwe. Bafundiswa nangenkonzo kamoya. Bafundiswa nangokuqonda izikhathi esikuzo. Ngoba isikhathi esikuso bazalwane fanele uwavule impela mehlo. Baqinisele esifundisweni sabapostoli khona ingxenye engiyithandayo nasekuhlanganeni. Yes, ayilabo labasebesho njalo. Khona igroup entsha nje efufusayo. Ngeke ilunge leli bandla linesisekelo salo. But I left church, not God. Ngeke umhlukanise uGod nechurch. Awuwazi. Nase kuhlanganeni bafowethu. Singakuye ukuhlangana noma siwu4. Ingayeki lento yokuhlangana nabazalwane. Ngizokukhuthaza. Uyabona lento yokuhlangana. Futhi wavela wayisimplify uNkulunkulu yakhe uma babili. Basuke nje inovolentary noma abathathu. Obeni babili bakwenzekile nabathathu. Ovela nje ngoba khona phakathi kwabo. Bazalwane bami asikade lokho. Ukuthi noma esontweni sebayeka phela abanye ukukhonza. Sebayeka kade sibathemba sebayeka ukukhonza. Bahamba njengodema. Yamkhumbula uDema ethi uPaul myeke ukuthandizwe lamanje. Bahambe njengodema kunganaki bangena umoya kaDema. uDema usahamba emhlabeni kodwa umoya wakhe wasala. Wokuthanda izwe. Kanti iBhayibheli othanda izwe usitha. Awukwazi ukuthanda uNkulunkulu ukuthanda izwe. Fanele ukhethe ukuthi uthanda kuphi. Nase kuhlanganeni nase kuhlephuleni isinkwa lapha bazalwane kuyadliwa la endlini yokukhonza. La endlini yokukhonza la kuyadliwa ingeke uma imile la siyadla nesidlo senkosi kwami la kuyadliwa. Nikhona. Khona ke lengxenye nase mikhulekweni. Amen. Ningabuye ukuhlangana. Ningabuye lalela isifundiswa.
Nikhona. Nihlephula isinkwa ningakuyeki futhi ukukhuleka. Kube bekunesikhathi bengizonitshela ngemfihlakalo yenziwa umthandazo. Abantu bethandaza ingqondo ibuza imibuzo. Kodwa bona bethandaza. Nikhona. Inyama ingezwa kodwa umoya uzwa. Amen. Ingqondo inga-understand ukuthi hey, God uthandaza. Iphi lento oyithandazelayo? Nikhona abazalwane. Ngithe kwenye indawo umthandazo ufana nalento esasiyifunda sebancane kuthiwa i-evaporation. Angazi noma uthisha bakhona yini la. Ngalezi zakhathi angazi noma isafundwa yini. Kuthiwa umoya oshisayo. Osuka la ngiyakiza abazalwane. Osuka lapha phansi angazi sekwabizwani ke manje. Osuka lapha phansi kube isivuvu ushise ushone phezulu uyokhanda amafu. Emva kwalokho bafowethu imvula ezonaka lapho ayimananga yaqhamuka phezulu iqale phansi. Uma ngesikhathi sithandaza nasemkhulekweni ngesikhathi sithandaza konke esibasayo lapha. Yes. Khona into esithandayo lapha. Hayi ngiyantshela mina konke esithandayo. Mina sathi bayeke kuNkulunkulu. Abanye bathi ungwele konke. Abanye bathi akekho ofana naye konke ethandekayo. Abanye bathi ulungile, abanye bathi wehlukile. Abanye bathi awunawulinganisa. Konke ethandekayo bafowethu. Khona ulile esibasa. Izokhuphuka lento bazana kade sihlanganisa. Mayikhuphuka ifika phezulu. Nikhona. Leleni bazalwane. Umthandazo ukuthandaze wedwa kuzuza abaningi. Thank you, Jesus. Ningayeki ukuthandaza. Ningayeki ukukhuleka. Bazalwane ukukhuleka kuyekwa. Asishiye Jesu. Khona izinto bazalwane engeke lolu hlobo lingephume ngaphandle kokukhuleka. Khona izinto engeke zenzeke bazalwane noma singaze sibe nesingezi. Sifunde sigogode sibe nama-diploma nama-degrees nama-masters. Khona izinto ezolinda ukuthi kuze kuhlangane ibandla. Ngingabizwa lapha. Anginankinga no Monday wombhikisho no shutdown. Kahle be shutdown ithi. Uyazi shutdown siyenza embuso lobumnyama. Sithi enough is enough ingathi sikidala. Enough is enough. Abayeni bethu bengasimsile. Jesus. Amakhosikazi ethenga khona enough is enough. Shut down. Let's go away. Enough is enough. Ukhozi. Wathi ukhase. Ake sokulula ngikhuluma kahle. Amen. Yithi abantu be-shutdown. Sike sime nje sibreak. Siphethe ihluthulele thina. Siphethe okhiya abanzima. Esiyabonga emhlabeni boshini. Kuma abantu mina laba abahlezi phansi. Laba abahlezi phansi laba abantu abahlezi phansi. Babuyisa ngisho umnotho wezwe laba abantu abahlezi phansi. Ningosi nini ukuthi anazi. Bakithi. No kathi khona la ayiphelele. Kwakuyinina. Nithizwa imthandazo yethu inkosi sikelele. Asingaphuphi inkosi siphele sonke. Khumbula Nkosi ukuthi wathi umhlaba usophinda ubhubhisa. Kwakusho nini? Ningoeliye nje kwenhlezi phansi. For 3 years ningavala imvula. For 3 years ningavula futhi. Nikhona. Kuthiwa bonke abakholwayo verse 44. Babe ndawonye. Ningayiyeki lento yokuba ndawonye.
Ngiyancela kubefundisi lezinto ngihambe ngiyakhothama. Ngiyayicelela ngihambe ngiyacela yonke indawo. Mina ngingomncane ngithi ngiyacela befundisi. Lo monakalo usezweni. Ngeke ulungiswe uMan of God oyedwa. Sure. Jesus. Amen. Sekufika isikhathi ukuthi bafowethu sibambane ngezandla. Ubunye manje buyadimanda. Bona nabafratena lahlangana. Mangifika kwenye fratena lemntazi ngishomayela ngathi uyabona nje banihlangene nifratena ufuna nenye fratena. Sure. Ama-fraternal ahlangane namanye ama-fraternal. Ngoba then it's no longer about a particular denomination. Yes. This battle we are facing, le besibhekene nayo bomama. Hayi, isidinga sonke abafowethu. Yes. Yeke nalento bazana ukuyinaka mina ngifike ngafika uNkulunkulu ngamfika konke lamabandla ade ngigijima kubona lathuka ngamangana. Lawe sasicabanga ukuthi akekho. Nikhona. Ningi. Ubonile ukuthi sisweka kakhulu. Nami ngqobile ngazafaka into ebovu lapha bazalwane. Nisho kabi basesokani bazalwane. But ikhona lento yokuba excuse me. Ngale ndlela ukuthi simisishe ngisho ubhobhoza kwaNkulunkulu ngeyilimi lapha simisishe le wave le sesizwini lento emnandi. Ezosenza siphuma sithi yokubuhle bokumazi. Lento ezosenza sithi uyaphila kimi. Siphuma sithi angaphila nako. Bese sithi uyisimanga lo Jesu ophila kimi. Sasonke kakhulu nesingisi. Babendawonye bahlanganyela izinto so bafika omunye ne-keyboard wafika omunye ne-speaker wafika omunye nama-check covers wafika omunye no-carpet nebhena nikhona wathi omunye abekufonela uSimelani eThekwini wafika omunye ne-pulpit kwase kuyakhonzwa-ke uyayithanda uNkulunkulu i-unity. Uyakuthanda ubunye wabazalwane. Ugijima kalula ngobunye ngoba uma ngabe sesisebenzisa sonke akudumi umuntu. Uduma yena. Ayike bathengisa nemfuyo benza yonke lento bazanisekho lapho. Kunengxenye 46 ngathi ungangiphinda ngizona ngihlale phansi. 46. Imihla ngemihla baqinisela ngenhliziyo leyo qinisela isekuqaleni izincwadi ezenza ifuna ukuvala ngayo futhi kule chapter singakafiki chapter 3 benze njani zalona baqinisela ngenhliziyo ithi lento unity nganhliziyo uma kubizwa lo mbuthano lo akekho phethi wash Nama ngaze kusesila. Silisele ndoda yathi ngeke ngithathele uNkulunkulu ngangusini. Ngoba bazalwane ngempela mase serious. Nalento esifuna enkosini. Sobuyele emakhaya sesiphethe ngezandla. Amen. Yeah. Manje kwendawo yangakithi. Owathi imvula mayingani. Induna ithi akuvalwe amakhaya akhushwe entabeni. Ngisho ngakithi. Sibancane sikhuphuke sentabeni akekho ozodilika entabeni engadiliki nemvula uyawuzwa umthandazo onamandla nangempela bakuthandaza ugcina sekuthiwa hawu uNkulunkulu siyabonga hawu nanti ihloma hawu uNkulunkulu siyabonga nalo sedonsa ingane yakhe hawu siyabonga imvula enzima esithatha amasonto ngamasonto ethatha iminyaka mhlambe sezintathu sekufanele ngabe kuyalima ngokwesizini ogogo bayazi isikhathi sokulima sokufaka imbewu phansi babona ogogo ayifiki imvula bakhushwele entabeni makufika entabeni oh my babo dilika na ngisho mina umthandazo onamandla effective prayer baqinisela umzalwane bathi njani baqinisela bahlephula isinkwa ekhaya badla ukudla kwabo ngentokozo nangokumhlophe benhliziyo verse 47 vale bedumisa uNkulunkulu bethandeka kubantu bonke inkosi yenezela ebandleni imihla ngemihla abasindiswayo kulezinsuku baningi abawayo kunabasindiswayo usho ikhona esilahlekelene nanje ukuthaza ake sibuyele eqaleni likhona abazalwane
Uyazi lento yokumdumisa ihamba ibanga elide. Akuyona into nje kaSimelani ephethe mic ehlabelele. Lokho esizokwenza nako kubalekile kodwa ukumdumisa ngempilo yakho. Nikhona abazalwane. Uhambe emphakathini. Nikhona abazalwane. Kungabikho lento ekumangalela kungabi naphunga. Hayibo Jesus. Yes, yes. Unembeza ungakulahla. Hallelujah. Jesus. Uthi noma uthi ekseni bayede uNkulunkulu sengikhona. My God. Imina lokade ekhona izolo sengibuyile. Yes, Lord. Unembeza ukulahla. Yes. Manibe ngcwele njengoba nami ngizingcwele. Hallelujah. Ume kahle phambi kwakhe. Hayibo. Bakhona kodwa abazalwane. Lithi iBhayibheli ke bemdumisa, simdumisa ngempilo yethu. Uyayazi lento endumiso yethu esisebenza la. Lokho kusokwenza lesokushaya igoli. Ngizwele bazalwane. Amen. Kade ibhola lisukile le. Lana nje sesiyakhahlela ukuthi ngeke. Wayibona le ndumiso bazalwane abantu behamba ngomgwaqo bedlula omunye ikheli into zakhe eyibekela into yakhe ezokuhlatshelelwa abantu begcona umlilo kade bemdumisa kade bethandaza emakhaya nikhona besengcweleni behlobe ngobungcwele beshinkulu ejwayelekile nje lengasubiyele kuJehova nikhona abazalwane inkulu nje ejwayelekile baphuthuma ngezinsuku bakhompoza sike sakhuluma nonkosikazi lezinsuku lokhu khompoza lokungaka usekhona uNkulunkulu lokumkhompoza wonke umuntu ufuna ukuzwakala ukuthi naye uyakhipha ukhiphile siyavelela wethile lapha eRadio sifonela njalo man of God athi umuntu umkhiphile weSimelani inamandla into yakusho wena ipowerful ivume nayimele kusho ngiyamenya mina Simelani ngeZimbabwe nje ubungoma ngilungisele visa ngiyapheshela wayiphethe ngempela lento bafutha umemezeni khulumene ezinye ingcebo ngathi hayi ipulpit awuyigcineli gogo bami siphile kwesisikhathi ngicela ukushumayela athi nazi uyohlala phansi lebazalwane into iphethe isipho sakho isona sekuvulela iminyango bafuthi isona bafowethu ukuthi kanti usePortchester ufuneke eNewcastle kanti useNewcastle bakubone la YouTube bakufune khona uthi kwaXhosa sabudinga kakhe uzapha khawuzothetha ngothixo Hayi Nkosi yami. lentetho yakho tata iyaphilisa phobomini khawuleza ufuna sikwenzele ntoni uzawubamba nebhanoyi zakufakela imali thenga into lethu uzapha into iphethe awangunoka sengikhona ukhosini ngicela ukushumayela lawe igagasi bayazi ngiyashumayela nakwivumo banqongoza kanjani bathi hawu bayazi nakwesebiso ngeke ngashumayela basindisa ubani hayi bazalwane into iphethe njengoba besibeke lapha nje njengabadidiyeli bey'nhlelo zezenkolo kuwumsebenzi wethu uhambe sifuna abaphethe Jesus nikuzwaga lapha umsebenzi wami uhambe ngifuna ebone seni-inbox athawu ka-inbox abakhulu ngathi yima-ke awu-inbox abakhulu izulu seliyakufuna wozoshumayela yini ayiphethe bazalwane ngiyanicela ningayeki emkhulekweni ningayeki ukumdumisa uNkulunkulu ningayeki ukuhlangana nikhona abazalwane ningayeki ukukhonza uNkulunkulu kuzoshisa kule nyameni kuzoliwa futhi kulezi insuku owenza kahle imhlaba uthi wenza wrong owenza wrong umhlaba uthi wenza right
ukuze kulomhlaba wamukeleke kahle ungathi wenza into wrong uze umhlaba ukwamukele. Yeah. Kodwa mawuthi wenza into right uyazondwa umhlaba. Kick out umhlaba. Akekho